Guys, please subscribe and help the channel get to 150k subscribers. Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyPets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Gango. Welcome to my fans on TV. It's the Petro Premiership. Marumo Gallants 2, Kaizer Chiefs 1. I'm joined by the best beekeeper in Mzansi. Ya ibeekeeper elijabulile mfethu. Frank. Ya ngijabulile mfethu, hayi ngijabulile mfethu. Igama lami ngu Mr Happiness. Ya uyazi mfethu ngibaleke kwa ICU. Uyangunderstand? Izolo. Ya ngabaleka ngishiyelo kwama drip lokhu kulenga. Athi angiphuthume ngize ngapha. Angize ngapha. Uzobheka inkosi. Bengisemsebenzini mfethu bengizogada umzila ngiqaphe kahle. Ukuthi makuthiwa impela ngigadanga kahle abamane bethola iphuze elilodwa. Boyi-1 kumasa. Washo ukuthi mfethu ngifase ngaminya ngayo yonke indlela. Ya ngaminya ngayo yonke indlela mfethu. Ngedatha lami lokugcina. Hey mfethu, Jehova emhle. Awu Thixo. Awu mfethu. Sibuya ku Good Friday mfethu. Somdumisa uThixo. Simakade. Mfethu. Miracles. Hey mfethu. Akusinjabulo le mfethu. Hayi lena yazi. Yemfo. I'm very Abantu bafakela amabhati manje. No, uyazi mamele abangangiphazamisa khuluma mina ibeekeeper ngibuye eAfrica number 1. Yeah, mamela nkabi. Imistake eyenzekile mfethu nento ezama ukuyilungisa. Marumo Gallants bafethu ngiyabonga. Yeah, ngibonge nje into eyi1. Inyoka niyibeke one side. Yazi labantu laba mfethu siyahamba siya Africa sithatha ibhanoyi. Bathi ayinihambe kahle niphakamise iflag yaseMzansi niyosimela si South Africa. Abame pyramid ngiyabo. Pyramid ngiyabo. Uyangezwa? Pyramid ngiyabo. Mababe uzobuza obonge emarumo la. Mamela ba. Siyahamba siyale bathi hayi siyabonga amabhakaniya namasandawane niyosimela. Emfowethu uma sesifika leni izinto engasahambi kahle yiwo amazebra manje futhi asejabulayo ukuthi baphumile yikho ngitshele ngishiya iICU ngishiya ama drip ngiza la ngizominya wezwa and isibhongo sale Africa sizotholwa yibo ngayithinki ngizojima la ngizojima ngizolungisa yonke into ngibaphe ne GPS eqonde eMabhida ngoba ngibafuna le ngiyazi vele kudala bagcina ngenzeka balahleke ngizobanika iGPS ngibafuna nge10 ngizophinde futhi ngizobafundisa ukuthi makushaya ifinal ngithi nge10 and ifinal before igame iqala kuqala ku national anthem ngithi so kunendlela okuphozwa ngayo ku national anthem uthanda siba la kudala bayigcina so ngiyazi abasazi nokuthi isandla sibekwaphi abasazi nokuthi makuthiwa Nkosi Sikelel Africa isandla sibekwa la noma sibekwa la noma sifakwe ekikini nge10 ngizobafundisa ukuthi isandla siba mo angizubashaya ngizobashaya ngize ngiyobafaka koshaka bedlosha and ngithanda into eyodwa bayakhona ku number 14 as long be out of top 8 abasondela ngisalutho. Yes, Tibo. Aye, the pain which is here is too much. So you must not take serious what they are speaking. Because pain is speaking on his yes. The pain. Yes, Tibo. We are used of pain, Steve.
Thibo, lalela. Ngiyayisaba iPyramid. Imshaye wasangana. How come uzolalela iChiefs ukuthi unepain ekubeni kula emadlebeni wakhe bese wena uthi ulalela ini? Yabo. Let me tell you something. These people are too jajarak. You cannot expect to win a continental league while you have got almost 14 years without winning a domestic league. They were trying. Let me answer you. They were trying to commit teenage pregnancy. You must take it step by step. Wagcina ukuwina last year ngoNovember kwi-league. Amazebra lawo. Agcina kuwina kwi-league. Kumanje aya-revert ama-playoffs Together with the home of amaplank afika phethe amaplank. Una experience ya pain Sala nekhulane zakho. Sala nasi siphelani. Nasi siphelani.